sibingelele uvelezweni uWilberforce kakwashana induna yeNgonyama uSimakade kaZwelithini. Silapha enkantolo namhlanje eMangaung uzolalela ukwedluliswa kwecala ngomongameli wezwe, njengoba sazi ukuthi isinqumo senkantolo yasePitoli savuna iNgonyama uZonda Magwala ukuthi akuhambanga kahle ngesikhathi umongameli ekhipha isitifiketi sobuNgonyama kumntwana. Manje-ke sizolalela leso sicelo-ke sikamongameli njengamanje. Siyalalela-ke siyezwa izethulo abameli bakamongameli bezama ukuphesha nokuphesha amaphutha abawenzayo. Sinethemba-ke lokuthi ngoba silalela imibuzo ebuzwa ngamajaji ikhomba ngokusobala ukuthi kuningi umongameli angakwenzanga kahle. Ngakho-ke sikulindele ukuthi inkantolo namhlanje isiqinisekise isinqumo lesi esaphumayo enkantolo yasePitoli ukuthi umongameli akakhethe ikomidi labaphenyi ukuze kuzobonakala ukuthi uyena ubani okuyena yena ofanele ahlale. Sinethemba-ke lokuthi kuzophuma lesinqumo esifanayo sokuthi umongameli kabuyele akhethe ikomidi leli labaphenyi. Sinesiqinisekiso futhi ukuthi nalelo komidi mase selikhethiwe lizohamba likufice ukuthi okufanele ahlale uZonda Magwala iNgonyama uSimakade kaZwelithini.